Manje othini? Ngihleli nengane sonke lesi sikhathi wena uthule nje ngiyayinaka ngiyayithanda uzongitshela namhlanje ukuthi akuyona eyami. Hawu ngangenzela ujabule nje na? Manje uyangijabulisa ngoba ungitshela ukuthi ingane sengiqonde nayo iminyaka emingaka akuyona eyami. Ukungijabulisa lokho wele. Okay kuyafika senze njani phela nami manje ngiyaconfessa nami kuyangihlupha njengoba nawe ukuze ubuhlungu nje manje nami kuyangihlupha nami kuyangihlupha. Manje ukuhlupheka kwakho mina kungisiza ngani ngoba manje usuzongilimaza. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivakashele udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kuwele wakhe. Sawubona njani? Sanibona sisenjani? Ngiyaphila. Ngicabangela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ababukeli emakhaya. Hayi siqhamuka ke thina kule ndawo le yangasenhla. Kodwa ke ngenxa yamatoho sasagcina sesila eThekwini. Eyiphi indaba yangasenhla? Ngosikhothi kanjalo. Oh, okay. So manje ke ubekwa yini la ka Black Life emfihlweni? Hey. Ithi lana kunento esengidla isikhathi eside. Sengithi angimane ngiyiveze. Mawuthi isikhathi eside sekuphela iminyaka emingaka? Emithathu sekuyohlangana mhlawumbe OS4 mangicabanga ya. OS4. Okay. Kodwa wena nje egcwele emithathu khona. Okay. Iqala kanjani? Sikhule nje ekhaya uma wethu befike kube athole izingane zize nga2. Ogcina kwagcina beyedwa. Ngoba nami enginaye ke esasinayo. Oyiwele lami. Oyiwele lami, okay. Sazwana kakhulu nje la khona yena khona mina sihamba nje nendawo ekanjalo nje ukuthi shiyansa lindana. Yebo. So ngakhula ke mina ekhuleni kwethu ke phela uma umuntu efana ukhula ngendlela eziningi ugcina senginengane. Kodwa umntasena umntasena eloke nje abantwana bengavumi kahle. Oh, okay. Hayi ke naye ethanda ukuthi uba nengane phela ngithi siclose siyaxolana. Yebo bekumnandi bengiphathela ngezele kodwa naye enale into engazi ukuthi naye ngaba nokholo kwakhe ke manje. Yebo. So ngaba nombono ukuthi nganjani siye kulonga la ngenhla ubaba ngoba ave bemncoma. Ubaba wani baba wesiZulu? WesiZulu ubizwa nje kodwa ngobaba. Okay. Hayi wathi hayi umezo kwazi ukumsiza. Ngathi mina hayi kuye kube nzima uma wake wazala usufuna enye. Yebo ngoba wena wayithola inhlobo. Ngenze ukuthi khona lento ethile yena angayibiza ngegama angasisiza kuyona. Hayi kube right kodwa naloko futhi kwaziwa yithi. Hayi sihambe ke kube ngazi ukuthi ke impela ke thina esebamba ke sinikeza amakhathakhatha asinikeza wona ngemkhuthazo uyaphuza uyakwenza nje impela uyachatha. Hayi ke gcina sebambile ke. Awusijabule. Sijabule nje impela ukuthi ene yawo kuyenzeka ngoba ngesikhathi sebambile ke siyaya nakubaba. Usemnikeza okunye ke manje ukuthi ayikhule. So umnikeza amakhathakhatha ukuthi akhulise ingane eswini. Lapho unayo new partner. Umntasi unayo umuntu athandana naye? Uyena nje lo mkhulelisi. Okay, angisazi phela. Unaye phela yena lo mkhulelisi futhi akazi ukuthi sahamba uhambo oluthile ukuze akwazi naye ukuthi so yayinjani injabulo kokuphana? Hayi babejabulile bonke sasijabule nje sonke nje kumnandi yabo into ebekade le ifunakala sijabulile nasekhaya endlini bajabulile. Hayi iqhubekeke angazi ke noma yoneka ukuthi athe vele sebambile siqhube imithi yokuphuza yochatha strong nenjani yabo. Ngicabanga khona la yabhidana khona ngoba yona ukubamba wayibamba kunyakaza engane yayinyakaza singaze phela esisini kunamanzi amaningi yabona noma ukugudluka wento esuka ngala iza ngala kodwa ke nje yena ngokuzwa kwakhe odokotela iscan umuntu. Okay. Ngoba lenhliziyo iyashaya phela yengane. Okay.
Mase isijikele lento seziyela la enyangeni zesi-7 eseba ney'nhlungu ey'thile senakhathala. Hhayi lento yenzeka uma uqala basasanda ukubamba eyokukhathala. Ey'nhlungu ngithi hhayi ngeke asiyiyele kudokotela-ke le yamdlulise kamyisa esibhedlela esikhulu. Hhayi bese bathi bazomsusela ngoba ngazukuthi kune-emergency abayibonayo. Bamphuzise-ke lelo philisi lokususelwa-ke vele usesibhedlela-ke izaleke. Hhayi ekuzalweni kwengane izalwayo kube yinto nje engabonakala yini ngathi ingane engayiphelele kumnyama kuyinto nje esingakwazi ukuyiqondisisa ukuthi yini le. Yebo. Hayi akakezwa-ke yena njengoba ingane sakhathele kusaba nalezo y'nhlungu lezo akakezwa ukuthi isimo sithini. So angithi esibhedlela esikhona bangene ebusuku khona baye bazongena. Abawazi umsebenzi wonke bawuzwa ngaloko okubhalwe phansi. Kodwa abawazi ukuthi usekunjani laba abasuke bezongena. So mina mese ngenza indlela ngoba phela indlela akhala azokhala ngayo. Kade sifuna lento le. Sijabulile kuningi nje ku-right. Sesenze ngisho no baby shower ukuze phela naye yabo azizwe ukuthi usewubomama. Hayi yabo ngizojabula mase eqoka le. Yabo. Hayibo ngiyabo ukuthi sizoyithini le. Ngeke ngimele futhi mina ngikhalele yabona. Hayi no ngenza plan ukuthi angiyishintsha mina ngengane. So ngangena ekuseni ngashintsha bevele bephuma laba ade bengena ebusuku ngoba yena wabelethe ebusuku. Ngashintsha. Ushintshani? Ngashintsha nje konke nokubhaliwe konke. Thatha iform le ngafaka lo ukuthi usibane udlale kanje ingane ekanje ayishintsha ngakwenza phela vele phela into kuyakhokhwa konke nje. Umama waleninye ingane yena uphi ulela? Balele phela yena akayibonanga yini ingane yakhe ekhathi ideliver ebusuku. Uma uqeda ukudeliver nje uyazi ukuthi uba naloko nje banaloko. Khona lokukhathala lokufika uyambona sonangu. Hayi kodwa mina khathe yami ngideliver ingane ngayibona. Asifani. Ngavuka ekuseni nje ngasho ukuthi ngiyibonile yami. Asifani futhi phela nangenandawo ngendawo nokufanele kwenzeka. Yabo. Hayi ingane uyayibona ngalamehlo oqeda ukubeletha la wakhathele nawo yabo. Uyayibona. Hayi phela futhi ngeke ubashintsheke abakutshele bona udokotela. Bathatha lo ngambeka ngala asusa inkinga leya ngayishenisa komunye. Manje lo munye useduzane niyambona ireaction yakhe sebonele ethola lesi silwane. Hayi asikubonanga konke lokho. Ngisacela siphindele kuyona ke lengane eyizaliwe ngikuzwile ukuthi yayimnyamana nje. Yayingaqondakali. Umuntu. Aphelele uyabona ukuthi njengoba ngichaza nje ukuthi shuthi izinto anikezwa zona beyiphuza zikhona umthelela destroy ukwenzakalile enganeni. So manje ke uyazi ukuthi khona la kodwa action mayikhula kwakhona ukuphazamiseka okuthile ngoba angazi ngizoyichaza kanjani nje le nto kodwa nje uyayibona ukuthi inkinga akekho umzali odeserve ukubona ukuthi isikhathi eside kakabethwele umngane ekanje. So manje ke niyazi ukuthi uyazi ke wena ukuthi ke nakwaphelelaphi ngaleyo ngane. Isaphila noma bayishisa kwenzakalani? Yayivele izoba sesimeni sokuthi izoshona. Izoshiswa. Ayiyona ingane ekhona. Angithi bazothi mebevuka bese yena abizwe eceleni ukuthi umuntu omzalile uyathanda yini ukumbona ukuthi asoqala isichaza ukwenzeka kanje kanje uyathanda yini ukumbona. Usungabazisa-ke ekhaya beze bazokulanda ngoba awuzange kuze kube angazi ngimbuzo-ke ukuthi kanjani kahle kahle nalento okuzala esisemfihlweni kaNkulunkulu njengoba ingane ihlala kude eswini siyezwa kunyakaza kodwa asinashothi ingane ngempela uzubone ngoba sifikile ukuthi awu iyo yebo naloko heartbeat asazi ukuthi kusuke kubitha ini yebo ebanga ukuthi mebehlola bathi hayi heartbeat engane ikhona. Right. So manje ke usefikile ekhaya impilo yaqhubeka ufunani la? Qhubeka impilo. Ngiyambona uBoy. Ngiyambona uBoy uyakhula. Ngithi ngeke. Nalento nje kulonyaka nje wonke uqalile hayi ilibe ngidlile. Ilibe ngidlile. Ukuthi no angisho.
Kwesinye isikhathi iy'mfihlo ayigcineki isikhathi eside. Hhayi ayigcineki isikhathi eside ngibonile ukuthi ungathula kodwa kuyafika la khona ofanele usho. Ukhuluma iqiniso. Ukhuluma iqiniso. Manje ngizokhuluma lelo qiniso-ke umntasi ukuthi manje hayibo khona into kanje nami ngangenzela ukuthi Ujabule. Unazo ezinye iy'ngane ngaphandle kaBoy? Hhayi azikho. Iyona leyona kuphela? Azikho. Injani i-relationship yabo? Isimangaliso nje. Yo. Nakubaba wayo abanaye yiyona le. So igugu labo leli. Igugu lethu nje sonke ngoba hayi phela wena uyazi ukuthi-ke nakuyona eyakho. Phela fanele ngihleke nabahlekayo. Yo. So manje-ke awusho-ke iwele lakho luwumuntu onjani before silifonele nje? Umuntu omnandi ojabulile ohlezi ejabulile kodwa uyayibona le meseyizwa angiyazi ukuthi ngizothi izomphatha kanjani noma uzothi asifele ngaphakathi noma sife sazi naye sevikela umshado wakhe yabo noma kanjani ngoba kahle ingane ngeke azayithola ngeke azayithola but lokho kodwa khona ikona obekuwanelisa bona bewumndeni nomnyeni wakhe uSibari manje yena umuntu right umuntu ukuthi anginayo isho ukuthi uzoyithatha kanjani. So iqiniso laziwa wena kuphela ngedwa. So mayethi-ke naye asigqibe le ndaba asingabe sisaqhubeka nawe ngaphinde ukuthi phela ngifuna kodwa azi ukuze noma sekwenzeka zifike emasikweni ngoba phela umuzi abone naye ukuthi uzoyivala kanjani leyo. Hayi ngizwa kahle yo. Ngiyizwela ukuthi-ke na uyiwele elinye lakhanda iplani lakhe lelinye uwele ukuze naye ajabule. Kodwa namhlanje uthi-ke na ngicela ukumtshela uwele ukuthi ayi indodana ngathi akuyona eyethu mina ngenza u-A no B. Asimthinte uwele sizwe ukuthi uzothini ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma nodadewenu? Yeah. Awumntasi. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Black Life TV? Yebo, uBlack Life TV. Uhlelo oluthi-ke nasikhipha izimfihlo. If umuntu enemfihlo efuna ukufonela othandiweyo wakhe or kunodaba afisa ukulidalula kodwa engenaso isibindi, siyasimsiza ukuthi-ke na alidalule. Hey. Yebo sisingane. Yeah, so lana ngihleli newele lakho ngiyezwa kuthiwa uwele. So ngihleli newele lakho la. Awumntase. So uthi-ke na ucela bandla ukukhuluma nawe ngicela umlalelo. Yeah, mntase umlalelo. Unjani we mama? Yini manje ngiyaphila wena unjani? Ngikhona. Abang. Unjani umfana lapha? Hayi uyazi ukuthi yonke into ihlezi ihamba kahle boys. Okay, akusikhulume le ndaba le. Ngicela ingakuphathi kabi kodwa ngicela ungilalele. Hayi mntase siya December bakithi asingathoni indaba ezimbi. Yini manje njani manje ushonile? Imake khona into eyenzeka. Uyakhumbula ukuthi yakhumbula ukuthi siyahamba saya kubaba lapha phezulu sizama ukuthi nawe ukuze uzokwazi ukugona njengabanye abantu besifazane ngesikhathi sizama ukuthi so ayike kwenzeka-ke ngasekhaya wakhulelwa indaba yami izoqala la esibhedlela sobelethile uma ubelethile mese mina ngiyafika ngizokubheka ngifika nje vele uzulekile ukhathele nomzimba obuningi obenzakalile enganeni uzobelethwa hayi mese-ke bangibizela eceleni bangitshengisa ingane wayibelethayo hhayi ngiyibona ukuthi hayibo ayisekho-ke njalo leyo ngane ivele beyikhula nje esiswini kuhamba isikhathi bivele sekade yathula ithulele esiswini yabo lethi izwa kwaba i-emergency ukushesha nje kwazi wasuselwa kwenzeka konke lokho kwenzeka yabo kahle kahle engikushoyo ukuthi
ingane eyakho wayibelethe ivele ithule. Uboy Kanjani waphela nango nje uBoy? ngisachaza phela. Uboy mina ngase ngenza indlela yokuthi akube khona ingane esizoyibona nogogo ayibone uyabo nabantu bazi ukuthi nayi ingane umuntu asuyizalile. Ngenza indlela. Uyangizwa kithi? Ngilalele sheshize sengifuna ukuzithoya. Hayi ngithi ngenza indlela. Okay. Ngenza indlela ngafika ekseni mina ngayingena ama-security-ni ngo-double T ngakwazi ukuthi ngibiziwe nje kuyashesha. Kufanele ngathi lapha i-special visit into esheshayo vele ngiyahamba mina. Khona la ngiphuthuma khona kodwa ngifisa ukubona lo ngize kuyena ngokushesha. Hayi bangangilandelela vele ngiyazazi ingane ibekwaphi. Ngashintsha-ke mina ngathatha le eyayingeke ikujabulise ngayibeka komunye umzali ngase ngathatha le uBoy ngamlethuza la kuwena. Okuwukuthi wena njengoba uBoy unaye akusiyena owakho nami angimazi futhi uma wakhe angimazi. Angimazi phela ongashintsha nje ngiyachaza ngashintsha. Manje othini? Ngihleli nengane sonke lesi sikhathi wena uthule nje ngiyayinaka ngiyayithanda uzongitshela namhlanje ukuthi akuyona eyami. Awungangenzela ujabulo nje na? Manje uyangijabulisa ngoba ungitshela ukuthi ingane esengiqonde nayo iminyaka emingaka akuyona eyami. Ukungijabulisa lokho wele. Okay kuyafika senze njani phela nami manje ngiyaconfessa nami kuyangihlupha njengoba nawe ukuza ubuhlungu nje manje nami kuyangihlupha nami kuyangihlupha. Manje ukuhlupheka kwakho mina kungisiza ngani ngoba manje usuzongilimaza. Wazi kahle ukuthi mina ngithwala iminyaka ngithwele itshela ukuthi angikwazi ukuthola ingane. Manje sengithi ngijabulile ngitholile ingane labona konke babathi uzongitshela elinye ilitshe. Awungangenzela nje sisi ukuthi ukwazi nawe ukuthi ujabule. Nosibara ngahambi. Namhlanje nje uzongitshela ukuthi wena uyasindwa. Awasiyilungiseni phela asiyilungiseni. Silungisa kanjani? Ufuna ukuzwe leyo ndawo ukuthi ufuna siyilungise kanjani lento ongitshela yona namhlanje? Hey, asiyilungiseni nje asamukele lokho kukhona. Ikuphi esikwamukelayo? uBoy. Manje isiphi isidingo sokuthi usasamukela uBoy okhona ngoba vele mina uBoy ngamamukela ngathi uthi ingane yami nje. Ngisho njalo-ke nami asiqhubekeni kodwa phela bekufanele wazi ungaze izinto uyithole ngabanye kwezinye indawo ohamba kuzona. Lokuthiwa ingane akuyona eyakho ingane akuyona eyakho kuthiwa usibara akuyona eyakho yabo nje. Ngiyenzela mina manje ukuthi uma khona into ebhedfayayo manje sibone ukuthi sihlala kanjani phe kwayo. Yayizwe into eyisho mntasi? Uma yazi wavele wangonela usuku lami. Wangonela futhi bengingayilindele lento yokwena ngoba uyingane yakwethu. Ithi ngakho nje ingane yakwethu ngazama ukulungisa isimo. Ngiyaxolisa. Ngoba ngangakucelanga ukuthi uya nje uzufeke okungcono. Kunokuthi uzongizisa obunye ubuhlungu manje. Hayi nami ibiyitshe. Phela bengenzela mina ukuthi uma kwenzeka unihambe ey'ndaweni uyabaza abazangoma nabaprofethi banjani nabantu bakusukele nje ebhasini umuntu avukelwe yindaba uyabo ukuthi ubone usuke kanjani. Intase ngiyaxolisa. Ngifuna ukuqamba amanga. One ungizwisa nobuhlungu bokuthi kanti khona ingane yami engingazange ngikwazi ukuyibona. Leyo ngane wena waqeda ngayo ngendlela yakho mina ngingazange ngikwazi ukuthola iclosure ngibone lokho okwakubona wena ngaleso sikhathi. Kwaba kubi kakhulu. Futhi kumina ukuthi ngazi yayinjani ngazi kwakwenzakaleni. Ngcono kabi nokuthi mhlawumbe ngakwazi ukuyingcwabela yona leyo ngane ngoba kwakuyiyami yayiphume kumina. Uzonginika ingane yomuntu ngijabulile manje mina nengane engeyona eyami. And njengamanje ulindele ukuthi kwenzakaleni. Hayi mina ngizwa nje lento angizwa mhlawumbe ngizobuye ngizwe uma ngabe usuyikhuluma kahle usungibona ubuso nobuso. Angizwa. Hawu usuyamukela mntasekhaya. Hayi angizwa mhlawumbe uzobuye uyikhulume kahle nje ngiyaxolisa njengamanje futhi ngikude kakhulu angizwa. Kunalokho nje ungilimazile ngizisa obunye ubuhlungu phela obunye ubuhlungu. Usukhala phela. Hayi ngeke ngakhala ngoba lento bengingayilindele mina ukuthi ngenziwe wena.
Angimila nje ubuhlungu. Hawu. Mina phela ngizama nje nami ukuthi wona ube right. Usevalile ucingo. Ngiyamuzwa ulimele kanjani? Hey, ulimele. Ngiphuca uthando. Yazi ingane uthando. Ngiphuca uthando manje. Ngizama. But uma ucabanga ke from ukukhuluma kwenu uyalazi iwele lakho kwamanje vele umoya usaphezulu. Ucabanga ukuthi izolungiseka le ndaba? Sozama. Ngizozama. Uzizwa unjani ngoba usukhiphile leqiniso? Miliqiniso kodwa enzima. Mesekhala nje. Kubuhlungu ngisho nangimina. Uma sekhala nje. Yeah. Yeah, bathi asithembe ukuthi ke nakuzolungiseka. Hayi sithemba njalo. Yeah. Yo, ngiyayizwela ke babukele emakhaya kwesisikhathi sithi siyalungisa kanti siyabalimaza sibathandayo but asijabulela ukuthi ke na uwele useyazi ke manje iqiniso ngoboy ukuthi ke na akuyena owakhe kodwa ke asibone ukuthi ke na bewumndeni bazokwazi ukulungisa kanjani. Maybe ingane ke nabazokuqhubeka bayikhulise ngothando noma babheka abazali bayo ingane ihambe kubazali bayo bangempela. Siyabonga ke su Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Is the Black Life TV?